Izwi Lomzansi 98.0fm. My brother, sabona welcome ohlelweni the weekend joy for the second time. Awusanibone emakhaya. Hello. Awusanibingelele. Kotin studio. Kade samgcinela ndi award. Kambe kanjani brother man, right? Ngabafowethu khamba kahle ngathi kakhulu ngimqabaqaba njengamagqaba evinika. That's good. Sajabula ukuba nawe mfethu in studio. Akujabula mina ukuthi ningiphinde ningimukele futhi la ekhaya ngangila last time. Yes. I think around about the same time last year. Yeah. Because asipusha lengoma lena, yeah, sivotela. Manje sibuyile sithi Intozami. Yeah, akuyingoma emnandi kakhulu. But before singene lapho mfethu ngeke singakhulumi ngale ngoma lena ngoba yenze kahle kakhulu. Kwayikona ukuthi ibe kwi top 10 engomeni ezayisembangweni ukuthi ihlukanisa unyaka yenza kahle kakhulu and then werike kwavele nje kwa cherry on top ke mangabe sibuya ne awards. Sikhulume ngamfethu lengoma ihello yenza kanjani ngokwakho? Namanje senza kahle njengoba ngikutshela nje off air ukuthi mangiphuma la ngiya ku South African Dance Music Awards nominated kuma category 2. Wow. Hopefully sizokhona sizobuya nakho konke. Yonke mina ingene khona. Ukuhlulwa kuyona option. Yes, kunjalo. Yeah. So nje namanje still isisenza kahle. Ngithe ngiphuma nje endlini mangingena emotweni bekukhala yona kweminye umsakazi bequshwe emotweni bekudlala yona namanje njengoba ngifika la ifika isho nje yabona so ushuthi isandla sakho nje senza into engaphuphi ngoba namanje umuyizwa kusayiyona. Yes. Okuyinto enhle kakhulu ke leyo. Yeah. And then ubuyileke manje na usha ngenye ingoma emnandi kakhulu ethi lana Intozami my own things. Mfethu ngaphandle kubumnandi bengoma ubumnandi be-message i-message edlulisayo leya ngoma ebantwini. Yes. It's a very spiritual song that speaks with wonke umuntu okhona eSouth Africa nasemhlabeni nje jikelele. Yes. Kuma level onke ahlukahlukene whether uyingane esikole whether usevarsity whether uyasebenza uyashada ukhulelwe unjani nami ngicela ukuba uThixo somandla nami ngicela ukuba nentozami. Right. Mose uphendula imithandazo nami uphendule yami imithandazo. And ngiyavela la uthi lengoma lena indlela ehlangane ngayo indlela ehlanganiswe ngayo ingoma la ukhuluma khona ngqo noNkulunkulu. Omunye umuntu ubona as ama artists or producers abantu abangabelieveli ngalo ndlela ukuthi sebengaze mhlambe baze bakufaka emculweni wabo lokho ukupraise uNkulunkulu. Khuluma ngalokho ukuthi kubaleka kangakanani kuwena? Mina mfethu ungazi usondelene nami ngumuntu osondelene kakhulu noNkulunkulu. Ngisho ekhaya la ngiphuma khona. Think u30% wefamily yami wabafundisi. Okay. Yeah. So nje njoba nginawe manje ekseni bengiwi prayer encane nomfundisi wami. Okay. Yeah, so nje ngumuntu osondelana kakhulu noNkulunkulu okholelwa kakhulu uNkulunkulu yabo. Into enhle kakhulu. So no music wami ngithanda ukuthi ube neminingi yabo ube neminingi and also after a successful year engibe nayo last year in terms of music kubalekile ukuthi lonke udumo libuyele kuye, you understand? Yes. Alright, and then kule ngoma usebenze uNjilour kanye no-Kayzee Music ihlangane kanjani like leyo collaboration with uNjilour and then no-Kayzee Music? uKayzee Music wangidm about over 2 years ago. Okay. Yabo. Ethi ufisa sisebenze, yabo. Alright. So ngathi mina ngumuntu ke mulalela ingoma zami eziningi bengiqala nje ukwenza ingoma nabantu abadumile ngeBig Nas. Normal noSnez. Normally ingoma engizenzayo ngivuza italent elisha ngiyakholelwa ekunikezeni youth kakhulukazi ithuba lokuthi iqhamise nayo italent layo. So Kayzee Music wangidm 2 years ago sakhuluma wayeseyanyamalala futhi yabo. Okay. Nami ke baningi abantu abasuke befuna lelo thuba yabo kuma DM kuma social networks ahlukene. Yes. Then wabuya kulonyaka wathi ibrazo ngisagcina sikhulumile ungangikhohlwa njalo ngabeka ngisendele number yama WhatsApp ngathi senda ngizwe ukuthi uphetheni ngizwe isandla sakho ukuthi sinjani at least yabo. So I was send igroup angalalela ngathi ukuthi okay lesi singasebenzeka but ngangagxila kangaka kusona
Okay, right. And then ngaba busy ngisebenza ngenza album yami kuyimanje ngaba busy album nje mangibhizi studio ku WhatsApp uNjilour obuyela kumina wakwakhuluma nami ethi uyafisa sisebenze ngengoma ngelilanga so mebuyela kumina athi brazo ngiyabona ubhizi ungangikhohlwa njalo mhlambe sengenza ingoma ezu12 lapho sengazi album iphelile okay yeah ayi ngivele ngisende lesigubhu lesi yabo ngisende nami sengikuba umsendo ulahlela yeah uthi ayazi ukuthini athi sende lentwana lengoma isibona ukuthi yini ehlangana nayo right yabo that day ngiyakhumbula kufanele soshaya session no tips so bese ngithi athi ngisale ngithatha lentwana sirekhode lengoma ngiqede yabo intwana mayifika nje ithi ngicela ungena kuqala brazo yabo okay ngene kuqala ithi manje yasaba futhi ukucula ku no tips ethi bathi ukuphuma beyolinda elounge hayi baphume ku tips hayi sale nentwana la hey yeah ngimanga athi shawula nokuqala athi hey wena yini uyenza la kwenzakalani yabo so nje that's how the song came about okay wala ke sikuzwisa emlaleli lengoma DJ Kotin hamsana na uNjilour and Kayzee music bathi Intozami uthola ichance ukuthi ukhulume nayo Kotin ku 0604807164 noma on WhatsApp ku 0638208048 ucabangani ngengoma naphakamisa ifaith lengoma lena qinisa ukholo lwakho very nice song bro very nice spiritual song yeah no yaliqinisa ithemba lana yenza nokholo ukuthi liphakame leyo mfethu leyo ukuthi abantu wonke umuntu mfethu nawe njengoba la uzophanda uphandela ukuthi ube nezinto zakho whether ufuna umuzi ufuna imoto degree yini ufuna umshado yonke into uNkulunkulu Thixo somandla cela uba nezinto zami cela uze umthandazo yami yes and sitshela ngale ngoma mfethu ukuthi uhlale phezulu kwasikhathi singanani because sometimes abanye benu niyahlala phezulu kwa ingoma isiredi le ngoma nje mfethu sirekhodeni ngoma mhlambe manje August September la okay no usheshile uyidedela yeah fast very fast and uthinga ubulahlela kuyona and mfethu overtake ingoma eziningi kanjani eze album ebuyithemba against album kuboshela khona oBabes wodumo khona yonke into khona oSykes oSky Wonder wonke umuntu right yabo okay uthini inhlelo zevideo mfethu ivideo lengoma okay right now my main focus beku radio and TikTok okay we're doing very well we radio because we sikhona I think izolo besu number 21 on Radio Monitor last week besu number 10 okay so we're doing very well ku TikTok ya trend ngoma abantu are doing ama videos ahlukahlukene ngihlezi umungilandela ama social media ngihlezi ngwa repost ngwenza ama video abawenza abantu so that was my main focus because social media dominated manje so in terms of marketing strategies you invest kakhulu ku social media more than TV because manje even nami ngiyayenza lento mangihlele endlini iTV iyadlala nje idlalela ukuthi iyadlala ngisuke ngisefonini yabo ngisuke ngihlele efonini ku TikTok or Instagram Facebook whatever osuke isebenza ngaleso sikhathi but definitely sure before the year end ividiyo sizoyishoot okay yeah sizoyishoot ungathini kumuntu othi u proud of you ngokuthi ubalana nama artists I feel ahamba head to head with ama piano abanye they end up bewajoin ama piano but wena namanje sastikile kwi sound yakhe siyaziyo mina what I believe in ukuthi music is a universal language you know and awukwazi ukudla ucarry beef every day ungixolele ukwenza iexample ngokudla nginekhishi ube nekhishi yeah so when you understand kangcono namanje ngoba ngifika ngiphuma khona nje enkonzo kitchen yeah so awukwazi ukudla beef every day you know you need to have buffet yabo umudla uthi cobo ngala uthi cobo ku chicken uthi oswini yabo ushaya into ezihlukene so awukwazi ukulalela amapiano unomphelo
yabo whether uyatha you like it or not khona usuku okuvuka ngale kuseni uthi nje namhlanje ngisemudini egospel ngelinye ilanga ngisemudini egqom ngelinye ilanga ngikhalela ulalela umaskani it happens yabo awukwazi that's why even uye clubini khona la kudlala khona uzodlala 2 hours amapiano kuye kuthiwa hip hop yabo kuye kuthiwa gqom kuye kuthiwa kufaka uDJ abahlukahlukene abadlala into ehlukene so we cannot all do amapiano understand we askwazi sakuthola kwilevel kuyona nezinto siachievile emculweni usawumuntu othatha serious ama radio interviews ngabe TV ngabe hlama ama blogger ama newspapers why kube kanjalo because sometimes ukusike sitshelwe imanagement artist ethile ibukele interview so okay sikhona slot simvule slot umuntu and then umuntu usanda kufika hlama 3 years hlama 2 years and uyabona ukuthi wenza kahle ngaleso sikhathi and then avela ngabe sawa masafika kuma interviews omunye usekufanele ukuthi nikhulume ngeinterview ngene sebhokiwe and samthole ngisho cingweni but wena namanje usayibambile ukuthi mabune interview with radio station ethile ngesikhathi esithile usuku available kwenzeka kanjani kuwena ukuthi uqhubeke uyihloniphe iindustry ekubeni ubusu be around for isikhathi eside? I think i discipline more than anything mina umsebenzi wami ngiyawuhlonipha kakhulu ne upbringing yami I think idlala indawo enkulu right ekubeni umuntu enguyena you know mina ngumjida nje relaxele ongafika uyihlalele naye futhi ayixoxele nje ngaphandle ukuthi iphakamela noma yenza nini so that's why nasesitolo sami emsebenzini wami la engibuye ngizame kona eceleni ungifica ngikhona nakhona because ngihlonipha umsebenzi wami understand ngiyazi ukuthi isona sinkwasami lesi understand so njengoba ngilana nje ngidinga ukuthi right idlala music wami so if ukuthi ngiyabizwa kuthiwa woza uvela ngala kufanele ngisabele mangabe ukuthi ngikhona mangeka ngikho kodwa kufanele sicommunicate lo understand. Next week uyaphuma kwi country kwenzakala next week where you going? I'm going to Swaziland. I'm going to Swaziland. I've got a gig in Swaziland. I think mhla 26. Yeah, ngizama double check office in So uyodlala nje kuphela bese ngiyodlala. I think I'll do some interviews nakhona that side. Okay. I've got my publicist was telling me ukuthi she's got some radio and print interviews lined up. Okay. Indaba ezinhle lezo. Ungasithinta ku 0604807164 noma on WhatsApp usene voice note no message ebhaliwe ku 0638208048 nangu DJ Kotin khona ingoma Intozami masibuya ngalazo sitshela usithola kanjani ma streaming platforms. Alright, on WhatsApp seku 0638208048 on WhatsApp 0638238448 masfonela 0604807164 uhlelo libizwa The Weekend Joy yasizwe ukuthi uthini lana usibonisa uthando. Angibingelele ngibulise mfowethu uMakabongwe Mathaba kuhlelo The Weekend Joy. Ngibingelele no DJ Kotin. DJ Kotin is in the studio. Ngicela ukubuza la DJ Kotin kuyiqiniso yini ukuthi khona ingoma edlala uDJ mawuqala ungena khona ya midnight khona yasekuseni kuyiqiniso yini nokuthi ukhona yini uDJ othi mengene phambi kwakho ube nalokho ukuthi sembisele kakhulu abantu bayachwaza left and right and center hlasimba kukho yena uvalo olukushayayo njengo DJ bakhona ne abantu abafana nawe singababona ukuqhubeka kwesikhathi mhlambe abangakini noma ama artist asakhulayo kuleyo DJ uNkulumo zamlandela umhleze hlejo ngiyabonga dango. Alright sibonge inkulumo zamlandela. Okay, in terms of le ngoma yekhathi ne lento isebenza kanje khona mhlambe kuyazi ukuthi khona mhlambe igenge deep house yabo ledlala umculo ngathi deep mhlambe noma deep mapiano eqala early yabo ephathini mangaba abantu besangena yabo bese kuba khona khona ama artist ekuthiwa amadrokadi yilaba abayishubisayo abazi ukuthi ayishubisa sibanibani yabo so angikwazi ukuthi makuthiwa iphathi iqala ngo 12 emini
mhlambe iphela ngo 2 ekseni bese ngo 9 ngifika bese ngifika mina ngo 12 emini ngiquzula igqomo you understand yes igqomo into yokuthi mhlambe mase zithi 9 10 ebusuku 11 sekuze yawa ke lapho sengiyadudula ngempela so yes ikhona lento yokuthi ingoma ufanele it's all about timing and ukufunda iCrowd yabo ukufunda uunderstand phela enye into yoku DJ it's not about ukudlala ingoma kuphela yes i-skill and ufanele ukwazi ukufika endaweni uma ufika endaweni into yokuqala uyicheckaya uhlobo labantu likhona i-age group ukuthi ithini yabo uhlobo labantu obahambele khona umculo la othizo usebenza khona omunye ungasebenzi kwezinye indawo and then two omunye umbuzo kabhuti ubukhuluma ngokuthi khona yini abantu angalindele ukubabona mhlambe in terms of grooming talent ne yes I've been grooming talent for the longest time usithelo nje umwazi usithelo shows that's one of the products engisipane nabo bo Sky Wonder yes abo Snezi abo baningi yabo nabo Kayzee music manje nabo uNjilour so baningi kakhulu mfethu okay kuleyo ukuthi mangabe uyodlala kwisethu khona uDJ esimedlalile usho ukuthi eish bengafanele ngene emva kwalo angijwayelanga ukuba naleyo nkinga njengoba namhlanje enye yama category nginominate kuyona kuma South African Best Dance Music Awards i Best Live Act lokho which tells you ukuthi ingoma ngishaka kangakanani ayikho into engiyinqenayo lento ifana nani bra wami also iskill lento yabo mungabe uthi ibhola wadlala mhlambe noma ubafe ekhaya we understand indaba yebhola yes mangabe kune team ehlasela kakhulu sihlasela kakhulu team fanele ni inside to keep ubamba ibhola zenze elimele noma it's a poly game you understand so mangabe ukuthi kade ufika ungena umuntu obeshukumisa ngempela iCrowd uqala ubahlakaza abantu yabo for the first 10-15 minutes ubahlakaza abantu uyiqale phansi right okay ukuze ibizobuye isiphika ngempela unless ke mawuthi udlala lo 15 minutes uhlala phe kwendaba izuku okay before singene lana engomeni sithola kanjani ama streaming platforms uyalibona mhlambe ni ikusasa usayina uNjilour okay understanding yami uNjilour ungathi usebenza nomnqobiyazo but angazi ukuthi ukusebenza kwabo kuhamba kugcinephi but ke is a talented boy I wouldn't mind working with him yeah he is a very talented boy sesitholile impendulo yeah ene ngoma sifuna ukuyistreama mfethu endaweni esemthethweni sithola kanjani Intozami Intozami zikhona kona wonke ama digital platforms yo Spotify yo YouTube Music Apple Music Deezer yonke indawo zikhona noma ufuna ukushaya ama stories ko Instagram Facebook zikhona available okay mfethu yabonga kakhulu sikufisela inhlanhla kuma award yakona njengamanje mfethu khona kunye kusalile no angibonge ama social media uDJ Kotin DJ Kotin uzohlangana nami noma kuphi alright bengiyakholwa sikufisela inhlanhla mfethu khona konke osazokwenza in future danko DJ Kotin Intozami streaming ngoma zona zonke indawo esemthethweni zokustreama umculo